izinto njengoba ke ngokhetho wengane zawethu sekuphinde kwashintsha ke ebhodini lemphumela yase-KZN noma ke uyaKwaZulu Natal kuvela ukuthi MK ihamba phambili ke ngamavoti angu 87,231 lokhu ke kulandela ke ANC endaweni yesibili ngamavoti awu 42,157 mase kulandela ke IFP endaweni yesithathu ngo 36,806 kanti iDA isendaweni ke yesine ngo 23,242 amavoti kabaliwe angu 202,904 kanti ke ukubala kusame ku 10.15% esifundazweni. Lezi ndaba ke lezi ethinta abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana lubheke ngabomvu ke ukhetho ke wonke umuntu ubhekile ukuthi kazi ke iyoza la Nkomoni kulelo khetho ke wengane zawethu la kulonyaka ka 2024. Ngiyethemba ukuthi abantu bavotile futhi bavote kahle balindele lokhu abakuvotele endaweni eningi ke ehlukahlukene. Bafethu lo sin update ngayo yonke into enzakalayo ukhethweni namhlanje wakho gcinizela usubscribe uzokwazi ukuthi uzitholele zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Mina ngumsizi ufana Phatsa Joseph Mhlabeni Lingana sengiphuma kanje.